Lo mabhosha umlilo. The Mountain Mover. Angibingelele mlaleli wevuma 103 FM ekseni nje ngibingelele nakuwena babumyeni ekseni ngifisa nje kafushane ukukhuluma nje ngale ndaba engifisa sibheke kafushane nje ekseni ngaphambi kokuba sithandaze. Sothanda nje sigijime selaphaya ezwini elikababa uNkulunkulu encwadini ejwayeleke kakhulu uHezekiah chapter 37 sofuna nje ama verses ambalwa khona. Soqala sibheke laphaya ku verse 1 wakhona ofundeka kanjena Hezekiah 37 verse 1 wakhona. Ithi isandla sika Jehova sasiphezulu kwami sangikhipha ngomoya kaJehova sangibeka phakathi kwesigodi sasigcwele amathambo wangidlulisa kuwo ngawazungeza bheka ayemaningi kakhulu ebusweni besigodi futhi bheka ayomile kakhulu. Ileli verse engithanda sikhulume ngalo isihloko engathi sizokhuluma phezulu kwaso ukuthi khuluma nesimo sakho, khuluma nesimo obhekene naso, khuluma nento obhekene nayo, khuluma nesimo odlula kusona njengamanje. La uHezekiah wathathwa umoya kaNkulunkulu wamdlulisa phezulu kwesigodi samathambo omile. Lithi iBhayibheli lamathambo ayome kakhulu kwakuyimpi kaIsrayeli, amabutho kaIsrayeli ayeshonile ayedlule empini afa agcwala esigodini samathambo omile. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathatha uHezekiah umoya wakhe wayombeka kulesi sigodi, yambuza uNkulunkulu ukuthi Hezekiah lamathambo engaphila yini na mawuqhubeka nokufunda le ndaba. Uthi uHezekiah mina Nkosi angazi kodwa wena owaziyo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamtshela ukuthi Hezekiah khuluma namathambo, amathambo azohlangana ebe yimpi kaNkulunkulu. Ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka singabantu, singabazalwane, singabantu abakholwayo sidlule esikhathini la khona izimo sisifica zomile singasathembisi. Lithi iBhayibheli lamathambo ayome kakhulu ayengathembisi nokuthi sengenzeka kuvuke impi kaNkulunkulu, kodwa kukhona amazwi engiwathandakho asho uNkulunkulu ewasho kuHezekiah. Uthi uNkulunkulu, Hezekiah khuluma uprofete phezulu kwalamathambo, lamathambo masukhulumile phezulu kwawo azoshintsha abe yimpi enkulu kaIsrayeli. Lithi iBhayibheli uHezekiah kazange buku ukuthi amathambo ome kangakanani kodwa walalela izwi likaNkulunkulu. Ngoba kwesinye isikhathi akudingi ukuthi ubheke ukuthi isimo sakho sinzima kangakanani, kodwa kumele ulalele izwi likaNkulunkulu ukuthi lithini ngesimo sakho. Lithi iBhayibheli uHezekiah waqala wakhuluma, ihloko sami ukuthi khuluma nesimo obhekene naso. Kwesinye isikhathi usibona isimo odlula kuso singathembisi ukuthi singashintsha, usibona singathembisi ukuthi singaba ngcono, kodwa ngifuna ukuthi ekseni noma ngabe kuthiwa isimo sakho sibonakalise ngathi asithembisi ukuthi sengashintsha, ngifuna ukuthi khuluma phezulu kwesimo sakho. And into eyinkinga ukuthi abantu abaningi bangena esimeni kodwa bafuni ukukhuluma izinto abafuna kuba yizo uma sebedlule esimeni. Lithi iBhayibheli uHezekiah wakhuluma wathi mathambo lalelani izwi likaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli kwezwakala umsindo, amathambo aqala ahlangana, imisipha yaqala yahlangana. Ngifuna ukuthi mina esimeni sakho ungasibuki isimo esibuhlungu ngamehlo enyama, kodwa sibuke ngamehlo kamoya. Ngoba isimo sakho umusibheka ngamehlo enyama siba sidala kunawe, kodwa uma uqala usibheka ngamehlo kamoya uba mdala ukunesimo sakho. Ngoba kahle kahle wena wawukhona uNkulunkulu before adala umhlaba, ngakho ke umubuka isimo sakho ngokwamehlo akamoya ukwazi ukuthi usinqobe. Ngoba uma uqhubeka nokusibheka ngamehlo akhe enyama usibona sinamandla okunawe. Ngifuna ukuthi mina qala uprofete phezulu kwesimo sakho esibuhlungu, qala uprofete emndenini wakho ongahambi kahle, qala uprofete ekhaya lakho izinto engahambi kahle, qala ukhulume amazwi aphambene nesimo sakho, qala ukhulume amazwi aphilakho, qala ukhuluma amazwi azokwenza ukuthi kushintshe izimo emsebenzini. Njengoba uvuka ekseni ngifuna usule inyembezi zakho, sukume embhedeni wakho uthandaze uthi baba nasi isimo engibhekene naso, kodwa noma sikhona ngizokhuluma amazwi aphambana nesimo. Sule inyembezi zakho uguqe ngamadolo uthandaze kuNkulunkulu, khulume nesimo uthi baba sengibuzwile ubuhlungu, sengibuzwile ubunzima, kodwa njengamanje ngiyaqala
ngikhuluma nesimo engibhekene naso. Wenze njengoHezekiya, lithi iBhayibheli wathi esekhulumile kwezwakala umsindo, kwezwakala amathambo ehlangana. Nanamhlanje ekuseni njengoba abantu bezoqala bekhulume nezimo zabo, ngizwa umsindo, izimo zabantu ziyaguquka. Ngizwa umsindo emshadweni yabantu yaguquka. Ngizwa umsindo emsebenzini yabantu, izinto ziyashintsha. Izinto ebeyibaqindezela abantu bazoqala bekhulume izinto abayifunakho ey'meni zabo, bekhuluma izinto abayifunakho emshadweni yabo, bekhuluma izinto abayifunakho emabandleni abo. Noma ngabe kuthiwa uSathane ebesekhonfemile ukuthi impilo yakho izoshona phansi, kodwa ngithi namhlanje vuka ukhulume, amazwi azoshintsha isimo sakho. Ngithi vuka ukhuluma amazwi azoshintsha ukwenza empilweni yakho. Noma ngabe kuthiwa abantu besebekubukela phansi, kodwa yenza njengoHezekiya, ungabuki isimo sakho kodwa buka uNkulunkulu wakho ukuthi mkhulu kangakanani. Ngoba inkinga yabantu kulezi insuku babheka kakhulu isimo sabo bese beyibheka bona, kodwa mina ngithi namhlanje ekuseni ake ubheke isimo sakho bese ubheka uNkulunkulu wakho ukuthi mkhulu kangakanani. Ngoba uma uyibheka wena uzoyibona ukuncane kunesimo sakho. Sukubheka isimo sakho, bheka uNkulunkulu wakho ukuthi muhle kangakanani, bheka uThixo wakho ukuthi unamandla kangakanani. Ngoba uNkulunkulu wakho unamandla kunesimo odlula kusona. Ungabheki isimo sakho. Futhi abantu abaningi kulezi insuku batshela kakhulu abantu izimo zabo ukunokuthi betshele uNkulunkulu. Into engizoyisho ekuseni mina ngithi musukutshela abangani bakho kakhulu inkinga zakho, musukutshela ihlobo zakho kakhulu inkinga zakho, kodwa tshela uThixo ngoba uyena umnikazi wezinto zakho, uyena osicela izimpi zethu, uyena olwizimpi zethu. Ngifuna namhlanje ekuseni ungabusakhala mama wami ekhaya sezikuhluphe kakhulu ingane zakho, uyabona ukuthi singamathambo omile angasathembisi ukuthi sengashintsha. Kodwa ngithi ekuseni ungaqala ukukhuluma amazwi aphilakho, amazwi aphambana nesimo, amazwi lithi iBhayibheli amandla okuphila nokufa asolimini lwethu. Ngithi mina wena umprofeti wempilo yakho, ungalindela abaprofeti abazoprofetha ngawe, kodwa qala uprofethe ey'nganeni zakho ezikuhluphayo, qala uprofethe ebhizinisini lakho elishona phansi, qala uprofethe njengoba uvuka namhlanje uya kwi-interview, qala uprofethe uthi lo msebenzi ngowami, le post ingeyami, le position ingeyami. Nakuba kuthiwa isimo asithembisi noma bethi awuqualify, kodwa mina ngifuna ukukhuluma amazwi azophambana nesimo. Into ayenza la uHezekiya akabukanga isimo, kodwa wakhuluma into akayifuna esimeni. Ngoba kwesinye isikhathi akufanele ukhulume into oyibonayo, kodwa khuluma into oyifunayo. Uma lento oyibonayo kuyinto ongayifuna ungayikhulumi, khuluma lento oyifuna kuze kuvele into oyifunayo, ukuze isimo sakho sizoshintsha. Namhlanje kusena uNkulunkulu khona uzoshintsha abantu, uzoshintsha impilo zakho. Sesiyathandaza ekuseni, ngifuna uvuke kulowo mbhede wakho usule inyembezi, ungajabulisi uSathane ngey'nyembezi zakho, ungajabulisi izitha zakho ngey'nyembezi zakho. Ungafuni isimo sikucindezele, kodwa vuka qhawe linamandla, vuka qhawe linamandla. Isho njalo ingelo sikaNkulunkulu imifika kuGidiyoni, ithi Gidiyoni qhawe linamandla, hamba ngalamandla nawo umsindisi u-Israyeli. Senizothandaza ekuseni sizokhuluma nezimo ey'hlasela abantu, sithi Gidiyoni qhawe elinamandla, vuka namhlanje ngalamandla uNkulunkulu akakunikeze wona. Ngoba uNkulunkulu into akakunikeze uyayithemba, into uNkulunkulu akayifake uyayithemba. Ngoba ngamanye amagama uNkulunkulu akathembi wona kahle kahle, kodwa uthemba imaterial akakukhande ngayo ukuthi namandla okumelana izimo odlula kuzona. Ngithi mina khuluma nesimo obhekene naso, khuluma nobuhlungu odlula kubo, izinto zakho zizoshintsha ukuthi ukhulume. Wena sewuthula isikhathi eside kunezinto ezibuhlungu ezikushayayo, sewuthula isikhathi eside kunobuhlungu obhekene nawe ebandleni, sewuthula isikhathi eside kunezimo ey'nzima, kodwa namhlanje kusenake sithandaze sithi Baba hlanganisa amathambo, Baba shintsha izimo, Baba phendula amatafula manje. Sebekhale kakhulu abantu eKZN, sebekhale kakhulu abantu eThekwini, sebecindezele kakhulu abantu eKZN. Namhlanje izimo ziyashintsha, amathambo ayahlangana. Ake sithandaze ekuseni. Baba ngiyathandaza nangumlaleli uyalile ekhaya, akazi uzohlanganisa ini kuphumeni, akazi uzobiza bani. Baba ngiyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, isimo sakhe asithembisi. Sebemtshelile nodokotela ukuthi isifo sakhe asilapheki, sebemtshelile nasemsebenzini ukuthi icontract yakhe ayinakuvuselelwa, kodwa uNkulunkulu wethu uyakhuluma phezu kwesimo.
akabhekene naso. Ngenelela capital letter G-O-D. Ngenelela baba kulowa mndeni, ngenelela kulowa mshado, ngenelela kuleya bhizinisi elwayo. Ngegama likaJesu izimo zonke ziyashintsha. Ngegama likaJesu siyabonga baba ukuthi umangalise ekuseni uyenzeka in Jesus mighty name. Uyenzeka ekuseni. Amen and amen.